inuka ihlame izinja zifaka imshutho ngaphansi ukugibela ibhanoyi uhamba noSweet Guluva hayi baba dlula bangibopho somizi bathwela amagushi bathwela ama Louis Vuitton bathi bangifaka ejele manje sakhuthuzwa lapha kuSweet Guluva wafika wakhankasa ngamabhinqa phakathi amabhinqa onke aya ngobuningi uthe phuma umuntu oqala mfice sangwe somizi imvunulo yethu isiko lethu impepho yethu ayikho into esinayo ngaphandle kwemvunulo isitabane sishaya iphelele ndabezithu iphelele bangazithi iphelele isibe mayika insimba zonke sifake ngisho ingwe ngala isitabane sithi siyagana siganene indoda sivunule senze nje bebelungile bebekumasikini ngithi ngizengathi mina umuntu okholwa kaShembe ungawugqoka uMnazaretha noma ugqoka imvunulo yamakhosazana kwaShembe noma yamakhosikazi kwaShembe uyongena eklabhini nayo uphusishwana ngeke wehe manje ke thina siphethe nini into yethu sivikela nini into yethu njengozulu ukuthi ingasebenziseki noma kanjalo ngoba iyinto engaphekwa into zonke sinazo ngiyigugula uDuit abantu manje ayihambela manje zithwele imithwalo kumanje ukuthi kuhlala impilo kusomizi kwafanele ukuthwala imithwalo kwafanele kwasheshe kwayibhubela wabona ukuthi indliyasha yabona usile lokho wathwala imithwalo wafanele wahamba wavalelisa zonke ikamali zavalelisa manje ukugibela ibhanoyi uhamba noSweet Guluva hayi bayakhweza basekhumela ukukhweza bayaluza khona la South Africa basekhumela ukukhweza ngiyathokoza Bhakazile uyibheka nje namhlanje lapha kumele iqiniso lapha vele khona ikhathi eyifuna amadoda athile imvunulo yabe ukugaba ukuyikhanya kwethu ngenyanga yethu yelembe hawu imvunulo yethu imvunulo ibhesho laba into yokudlala inuka ihlame izinja zifaka imshutho ngaphansi Yawa, wazokhuluma